Ngiyasithobela ngizomlandela kwabapostoli umama abazalwane bonke ngithi uJesu KRISTU ENtabeni. Ngibonga ithuba kumphathi wokuhlela engipha lona igama Ncamsile ngokwangena. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyaphendula, uNkulunkulu uyakhuluma nathi usuku nosuku, isikhathi nesikhathi. Ngisahlezi lapha ey'tulweni sengithola imphenduleko. Usisubuye ukhuluma indaba yezwi lakhe. Ngisahleli phansi bengisacabanga ukuthi bonke abantu bayasukuma bayacula. Mina ngikwazi ukucula. Kodwa ngesikhathi sisubuye sekhuluma sengiyabona ukuthi nami uNkulunkulu engangisiza. Ngoba kwaba indaba engaze ngayidlulisela kuba kumpostoli wathi, uma usufuna ukwazi ukucula ubosho ngizokukhulekisa. Kodwa kuze kube manje bengakaze ngize ngisho. Ubufakazi bami bazalwane sekuthenini ngizobonga uNkulunkulu Baba ngokungigcina angilondoloze. Ngike ngahlaseleka kangokuba enyangeni endlule ngize ngapakisha impahla zami. Uma ngipakisha ngase ngiredi ngithi uma ngifa ulungile ngizofa. Ngapakishela ukuthi umuntu ozofika endlini angaqali ayipakishele impahla ngenxa yenkinga engihlangabezane nazo. Beninenkinga eningi kakhulu. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga lapho engisendela khona kumpostoli EBN wabuyisa wathi kumina, wakhuluma ngendlela engangayijwayele ngoba wabiza igama lami kaningi kanti ubaba umpostoli ajwayele ukubiza ngamagama. Wabiza igama lami kaningi wathi kuzomela ukhuleke, wathi kuzomela ungene ebukhosini, wakusho kaningi, wathi usathane uyakufa. Inhliziyo yami yababuhlungu kakhulu. Izimo engihlangabezana nazo nami ngangibona ukuthi engazi ukuthi ukukholwa akuyona lento ebengicabanga ukuthi iyona. Ukukholwa kahle kahle kujulile. Ngangokuba ebusuku ngangize mase kumele ngilale ngisabe ngibe novalo ngithi engabe namhlanje-ke kuzokwenzakalani. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga lapha engaba khona nephupho elangishaqisayo. Ngibuza umuntu kimi emphakamisa ikhanda kwabe kumese efuna ukunquma. Okwazi ngicabanga ukuthi kwaba izikhathi ezimbi. Ingakho bese ngisaba ukulala kwesinye isikhathi kwaba umuntu owafika kimi ezongwaza. Ubaba umpostoli ngiyakhumbula ukuthi wakhuleka nangaleso sikhathi. Uqhubekile isikhathi ngelinye ilanga kulele ebusuku senginokuqondo kungukuthi uma ngizwa izwi elikhulumayo kimi kuba izwi kababa umpostoli ofika khulume okuhambe kwahamba kwagcina lapho isitha sesingiphuca engikade ngikuphupha ngasakhumbula lutho. Kodwa okunye engakubongayo uNkulunkulu wafika ubaba umpostoli ngiyiseThekwini ngiphupha kodwa wafike waguqa embhedeni engangilela kuwona. Wathi asikhulekeni. Angazi isikhali engangisiphethe nangisithatha. Kodwa wafike wasithatha leso sikhali lesi sasimini. Maqede wakhuleka. Ngabonga uNkulunkulu ngalokho. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi usangigcinile kuze kube manje. Sukela ngicabanga ukuthi ngoJuni kuze kube manje akubanga mnandi empilweni yami. Ngisangena ekhaya lezwi ngangifisa ukuthi ngithole ivangeli langempela. uNkulunkulu angenzela futhi umungisa nalapho ngangena ekhaya lezwi ngabona futhi ukuthi ngisendaweni efanele yangempela. Ngambonga uNkulunkulu ngalokho. Ngaqala indaba yokuvuma izono noma kumina bengithanda ukuba nzima. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngihamba emsebenzini ngicabanga izinto ebengizenza ngikhumbuza izono zami ukuze ngizokwazi ukuyivuma. Ngathi ngihamba ngaseMasgrave kwafika umkhuleko baba wethu osezulwini. Ngithe uma ngokukhuleka lokukhuleko ngihamba kwafika lapha engithi khona usithethelela amacala enzi njengalokho nathi sibathethelela abanecala lethu. Kwase kufika into kimi ethi nginamanga, ngibe namanga sonke lesi sikhathi
Ngikhuleka umkhuleko baba wethu osezulwini ngingathethelele. Kodwa ngithi mina sithethelela ngantala njengalokho ngathi sibathethelela abangidala kithi. Ngavuma isono ngayibona kuba uNkulunkulu baba ukuthi ngibe nephutha. Ngabuka isikhathi eside sukela ngiqala isikole ngifunda first year kuze kube manje ukuthi ezikoleni lo mkhuleko besukhuleka ubaba wethu osezulwini. Sikhuleka ngasizolwa after school, sikhuleka sixabene nabanye ezikoleni. Okungukuthi kuze kube manje if ukukhuleka lo mkhuleko lona ngize ngacabanga ngathi engazi ukuthi ngingaqala ku Roma 10:9. Ngikhuleke bese ngibheke impilo yami okungukuthi ngithethelelile yini ihamba kanjani impilo yami. Kanti kuba ngiqhubeke nokukhuleka. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga ngithi uJesu Kristu